impucuzeko ibe kabili ngonyaka. Uyazi nginixoxele bafethu ngenze nikhona. Kodwa ufakazi wami lo. Ufakazi wami la uqhosha. Uqhosha sibisi nimbuze. Uyazi impucuzeko ngendlela abayithanda ngayo abantu. Kunomama okuyilokho impucuzeko intombazane lokho impucuzeko yaqala yayihamba. Yazi yathola ingane igama layo umpucuzeko eyaseshowe. Isoka lakhe walithola kwimpucuzeko. Bathi mase bezala ingane bayiqamba igama bathi umpucuzeko lo ngane le uqhosha engafakaza ngoba abantu abaseduzane ngakubo laba abantu abaziwayo. So impucuzeko bafethu isiproducile khona ngisho ingane ekuthiwa umpucuzeko kanti bafethu enidingayo abayenzela ngane kodwa bempucuzeko ngicela okay khona umhlengi uthi angicacise la ingane ayenzelwanga kwimpucuzeko kwahlangana nabantu baqomana kwimpucuzeko not uthi ingane yenzelwa kwimpucuzeko baqomana base behamba ke bayobhuka ziningi indawo zokubhuka ke la eThekwini base bahamba bayobhuka kwakhanda umntwana wasiyaqanja igama lakhe kwathiwa umpucuzeko. Into ezinhlekelezo esiyibala abafethu noma sesingamakhehla ukuthi hey eThekwini zake zenzeke imanga kwazi kwakhona ngisho abantwana abaqanja ngalento le. Sanele ngonyama uthi inkosi yabantu besilisa uxolana Mcineka kahle uzovuma ubani usidakwa sonke emkhathwa igama elinjani elingasisile kanjeni lalela ke sidakwa sonke uqhosha kade aqasha ngeke avume avunyiswe ukuthi ufuna ukuqasha kade aqasha khululeka mfowethu phela hambani nibuze nomakhelwane bakho ngokumakhelwane lo khona ucela ngimuphe lesithombe ubani umuntu mhlophe ucela lesithombe esingemuva kulungile umuntu mhlophe usithola ngomhla ka-30 emabhida mfowethu mawuthenga i-VIP so isibe i-VIP mawuthenga i-VIP usithola i-VIP anoke ninikeze umroza ithuba ku-live next time babumcineka ke nizwe magic hayi kulungile kuhamba hambe kwenzeka kukho kungenzeki ifiso nazo zinhle kuhamba hambe kwenzeke ngithangene nje bafowethu nginibingelele nginitshele futhi cha kuhamba kahle konke nje kuhamba kahle ilokho bekubalekile.